Zilomnyama ndlela zimhlophe ngiyakhuleka kuwena ngoxolani ngoEnoch ngupastor Winning kwabanye ngize la kuba phakathi esigodlweni endumbeni ukleza ngolwazi ngiphakele wena njengoba lunjalo linempilo lulokwazi ulikusize lukulekelele umbukeli wethu asikubingelele baphakathi sibingelele umsakazi sibingelele nabalaleli emakhaya indaba lesi esizoyibheka la sizothi kuyinkankanya ngokujiyile ngoba ngifuna sibheke indaba lokuphahla sizothi hlezi sikha phezulu sike sayikha phezulu kodwa namhlanje ngifuna sithi deep kancane sibheke indaba yokuphahla ukuthi ngubani ofanele aphahle kahle hle enuphahla nini makunjani yayibona ngoba abantu abaningi banokudideka uthi kufanele ukhulume emsamo hamba uyophahla instead of ukuthi ayokhuluma emsamo kahle asiyibheke le ndaba yokuphahla kuyini ukuphahla qale kanjalo umsakazi ukuphahla ukukhuluma nabantu abadala ikakhulukazi umuntu ofanele ukuthi aphahle kuba yilowo muntu osuke vela ngenwe ileyo moya yabantu abadala ukuthi angakhona ukuthi aphahle naye uphahla endaweni efanele ukuthi uphahlela kuphi uphahla ngezikhathi ezifanele akaphahli noma kuningi uma kukhona akufuneka akuphahlele ngoba masikhuluma ngephahlo asikhulumi nje ngento engathi na ujabule kakhulu bese uthi nje ngiyophahla kuba nendlela ukuthi kungani fanele ngiyophahla kusiyo into manje uyenze nje kuba nokuthi ujule futhi ukulungele ukuthi ngiyophahla nanokuthi uma wazi ukuthi awukakulungele ungamane ukumise noma uyihlambule ecala kuze ukhona ukuyophahla kuze uphahle kuphahlele uthinta indaba ebalekile ukuthi uma uphahla enye into ebalekile abantu abafuna bayinotice ukuthi awukwazi ukuphahla ungcolile ufune ngathi ungaba sesimeni sokuhlambuluka ngoba usuku usondela endaweni esingathi ngengcwele uma besingasenza ulimi lolu lokukholwa awukwazi ungena nje noma kanjani ngifuna phela sibheke indaba le yokuphahla sisesekuyo ukuthi ukhona yini umehluko phakathi kokuphahla nokukhuluma emsamo nabaphansi noma amathomo ukhona umehluko impela msakazi umehluko ukhona ngoba umuntu ophahlayo phela usuka ngenweni bese ukuthi okhuluma umsamo kuba umkhulu noma ubaba mangabe umkhulu angasekho so kuyinhloko noma ke inkosana ekhona lapha ekhaya ebekiwe kanjalo ke ngokushiyana komndeni ukuthi ngobani abasekhona asebayinhloko asebafanele ukwenza lokho ngesinye isikhathi nomuntu ongianti uyakwenza makuthiwa abasekho abanye usho ngamanye amazwi abantu abaningi banokuphambanisa uthola ukuthi fanele ayokhuluma emsamo agcine senze ukuphahla bathi hey wena ufuna uyophahla basenze legama lokuphahla kanti lo ushaywa ulwazi lokuthi abeke kahle ukuthi wena ufuna uyokhuluma nabaphansi uyokhuluma namathomo emsamo agcine sethi wena ufuna uyophahla ngoba okuveza ukuthi ukuphahla okwabantu abanale moya umuntu owesingathi ngokwesibonelo umuntu onedlozi angaphahla kuba suke lawulwa ilo moya wedlozi eniyokhuluma nalabantu abamngenile kanti uma nokuthi nje uma ekhuluma yena ngoba vele ungwedlozi le moya yamadlozi iyashesha ukumukela uyashesha ukuxhumana nayo bese kuthi leyo kuyasemsamo lilo suke enhloko yakulelo khaya ungabe inkosana ubaba omkhulu lo sekhona kodwa suke yokhuluma nabantu abadala ababikele okuthile ngazokwenziwa la ekhaya noma okuzokwenzeka noma uyakhuza noma uyabika kuba kuyo usuka ayokhuluma nje kungesikuthi yena uyophahla ukuphahla ushithi singasho ukuthi kuwukunxusa okuthile sukuyonxusa nje ukunxusa okuthile noma sukushweleza ukuphahla ngakwenza uyonxusa noma uyoshweleza sekungani ukuthi kumayelana naye ukhona lokho okudinga ukuthi kuphahlele ukhona okungadingi ukuphahla okudinga vele ubaba ekhaya noma umkhulu okhuluma emsamo angayi kophahla okhuluma emsamo alungiseleyo uzwile mbukeli ungaphahli kanti ufuna ukukhuluma nje nabantu ushisa impepho emsamo wena ugcina usuphahla uphambanisa izinto futhi ungayi ukukhuluma emsamo ushisa impepho kanti wena ufuna uyophahla 2 angeke uphahle unganikeziwe igunya lokuphahla uma kuthiwa ufuna uyophahla ufuna beyokuphahlela laba semagunyeni lokuphahla awukwazi ukuyiphahlela kodwa uphahlela abantu abanale moya ngoba begunyaziwe ukuthi bengaphahla bayokwazi bakhuluma nobani baphakathi abakuthinta abantu inombolo inombolo zami zocingo 082 669 3420 kuzwakele ungakhohlwa ukuthi na kanjani unombuzo
uya lapha ku section comment section ungakhomenta khona ubuze noma umfonele ngqo umbuze noma ufike esigodlweni ngqo la sebenzela khona usenzela ke Pitlatifu ethanda ukukhanya uzokwazi una kanjani ephoso la sebenzela khona uyofika la lokubona ke la ngaphandle kune pharmacy ekhona futhi la kushuthi nje ukuyibona imithi ingaka nje uphinde ibe khona nase pharmacy uyakwazi usizakaleke nawe umuphi umuntu ofunayo bakhathakhatha bayataki